Mntaka baba u-N2 North semnini la nanti idamu usuka side ePortshepstone uyale Ultra City la nansi silele ibheke phezulu lelamankeyana mina mangiqhamuka la ngibonile le kanje ngithi ubeyithethisa ngoba ngize ngithi ungayithethisa inkaba uyibambe umthetho omdala kama sima kwayithethisa idubiti elidlutshana wena usabele kude njengo Adam mayisilele kanjeni kwenzekeni awunikeza umuntu bengiphuma la egarage Ultra City le ngangena ngajoin freeway ngayihambela nje kahle ngoba vele bengasajahile ukuthi bengibuke ushiya abantu. Yes. So ngeza ngithe nje mase ngisondela la kusigamekweni sengizwa ngamakhala kwethayo ukuthi ugodlo angabe ngibangisazi ke nami ngazwa ngemoto irola angazange kwenzakaleni ngiphuma ngingedwa ngiyadideka manje kanti iphi imoto engishayisile ngenhlanhla khona abantu abebedlula la beza ke bezosiza mhlawumbe khona abantu phakathi hayi befika yimina kuphela sengiyabuza kanti imoto engishayisile iphi manje makunje sebengikhombisa ke bathi nayo imoto nawe uyibona imoto yeqile nje isuke nayo lapha emgaqweni yazojomba yona nje bilapha hey mana ke le moto ilokhu isuke le oyazi yona egwazela yebo yona phela ayibona nje ukuthi lapha ngemuva iphele kanjani hey niyaphila mfowethu uyaphila pho hayi cabanga-ke kulo mzuzu ilanga belibalele hoko hey bafuna ngibuza nje umgwaqo womile kodwa nje ngiyimina ngiphuma egarage ngoba bengiyothi ngama chips ngase ngiyeza umoya mncane wantsendo yabona libalele umgwaqo womile umoya mncane umoya ubona ngani ukuthi mncane yabona isundu leli yabo kunyakaza kwesundu noma ungabuka nanti isundu liyakutshela ukuthi hayi umoya omkhulu sibala njalo ezinye izinto engase zikudide engase zenze isimo sengozi wenze ukuthi shosha ubuka ukuthi ingozi idalwe yini ngempela ngoba ngenzeka umoya uyayidala ingozi isimo sezulu sayidala ingozi ukubalela nakho ukubalela machisa kakhulu ilanga uthola ukuthi uyagijima kuzovele uthola ukuthi kushisa itiyela kushisa amasondo amasondo asenencindezana manje akukho nje abnormal yabo nje umoya ilokhu sea breeze umoya wocruiser lo ngempela asazi kwenzekeni kodwa ke umshayeli futhi lapha usindile basamnyanga ke lapha ngaphakathi kodwa ke ezinye zezinto nje esikhuza bakithi ungayithethisa inkaba uyibambe ngomthetho omdala kaMose makwayithethisa idubiti elidlutshana wena usabele kude njengo Adam uyabona ke maseginqike imoto akwenzeki ungayidonsi ifoni uthi hey awanothi ushayela ubani yini usudidwe isimo so into enzekela asiyazi kodwa nje okuhle okwenzekile ukuthi ke abantu ababhubhanga abantu abalimalanga awubathintekile ukhona othintekile kodwa bayaphila siyabonga kakhulu uyihlanganisela ke nawe sikumyalezo uqonde kuwena ekhaya ukuthi yonke into yenzayo akube ukuthi ukuphepha ekhona ukubeka equlwini I thank you hayi mawuthatha uhlangothi ke lolu lungaphambili ilona luxoxela kahle ngayo yonke into eyenzike la mina ngeke ngize ngisho lutho nantu uhlangothi ifront ufunda kuyona izoxoxela uma ethi nje umshayeli mina angazi ngizwe into ethi gqo uyabona lapha enhlabathini lapha la sikhombise khona ukuthi ibanjwe khona lapha kube leya nhlabathi kube beku flat impela besikhuluma ukuthi ufikile lapha emanzini ikhona ke into ekhona ngeke sheshe sisho ukuthi bekwenzeka noba sibona abaseshi sibuka nje ngamehlo omuntu nje we traffic anchor I thank you